basabi sifosami basabamandla khanyisa nawedlozi ishisile impepho khanyisila amakhandlela basabi sifosami basabamandla khanyisa nawedlozi Sanibonani balandeli emakhaya uMakhosi Umdlalo sile ngikhuluma naye bakithi ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, ningakhohlwa ke bakithi ukuthi phakathi kwaleli khaya ke namukelekile akekho umuntu ongamukelekile leli khaya ngenani nonke nje nihlale phansi niphinde ke futhi ningakhohlwa ke ukuthi ni subscribe niphinde futhi niyithene on ama notifications ukuze njalo bakithi uma ngabe kukhona ivideo nje esithe sayiqopha izokwazi ukuthi phela nawe isheshe ifinyelele kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma ngendaba enkulu ke bakithi sizokhuluma ngendaba enkulu. Siyazi ukuthi ziningi izinto esizisebenzisayo ezikwazi ukuthi lezi zinto masizisebenzisile zikwazi ukuthinta izinto zethu, zikwazi ukuthi uma uyisebenzisa lento uphalaza ngayo uze ukuthi sanyakaza sithunywa sakho noma kwakhona izinkulumo ezinye ezifikayo kuwena ngenxa yento mhlawumbe kwesinye isikhathi osuke usuyisebenzisile bese inyakazisa abantu bakho emzimbeni. So namhlanje ke ngifisa ukuthi bese siphinda sithi asithinte ezinye zezinto okwazi ukuthi njenganomuntu kwamoya uzisebenzise namhlanje ikakhulukazi njenganomuntu wezithunywa kunalo muthi ngeke ngithi mina umuthi noma phela sikuthatha lapha emanzini. Namhlanje sizokhuluma ngethombonkala bakithi. Okay, kodwa ke nje kumanje ngingena kuleyo ndaba ngizothanda ukuthi bakithi abantu bakhumbuze ukuthi sonke siyabona manje ukuthi kusebusika kuyabanda, isona sikhathi ke lesi sokuthi wena uzijwayeze namanzi bakithi, isona sikhathi ke leso kufuna ugijime impophomo wena gijima emfuleni ke manje ushone khona unyakazise into yakho la manzi ebanda khona ngempela. Futhi ukhona mhlambe ozolokhuza ozongifakazela bakithi ukuthi kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi ngalesikhathi nje ebusika ukuthola ukuthi uzoba namaphupho amaningi ngalesi sikhathi asuke kukhomba emanzini. Uthola ukuthi akufani nendlela osuke uphupha ngayo kusehlobo nangendlela uphupha ngayo kusebusika. Uthola ukuthi uma kusebusika uphupha njalo bekukhombisa amanzi ingoba lesi sikhathi kakhulukazi isona sikhathi abantu bakho futhi amanzi abawathanda ngempela, la kusuke kubanda khona, la kusuke wena uzohlukumezeka khona. Ngoba phela sifunakala sikhumbule ukuthi nene izithunywa zakho zike zifuna ukuthi zibone ukuthi wena uzimisele kangakanani ukuhamba le ndlela yakho. Bayithanda into ezokuhlukumeza ngoba basuke befuna ukuqinisa nangokuthi bayazi ukuthi ukungena kwakho lapha kulamanzi nabo kuyabasiza abantu abadala bakithi. Ithunywa zakho ziyasizakala ngokuthi wena uye emanzini. So nje isona sikhathi engithi mina engazi ukuthi singahlala kakhulu emanzini ke silesi asingawabalekeli amanzi ngalesi sikhathi. Awuma ngabe ubusudikibele nje uthi wabona ehlobo cha bakithi hamba uye emanzini, musukwaziba hamba khona ebande njalo hamba uyongena emanzini unyakazisa into yakho ujabulisa abantu bakho nabo bakithi. Okay, ngidluleke lapho ngifuna ukubuyela lana ke bese ngibuyela endabeni yesisiwasho okuyisona bakithi engize ngaso la namhlanje. Okunye ke ngizophinda futhi ngifisa ukunikhumbuza kona mayelana nasisiwasho ukuthi nene ngike ngakhuluma ngaso mayelana nalesiwasho sokukhuphula noma sokuphakamisa, angimise kanjalo ukuthi sokuphakamisa isithunywa sakho ngoba sinyakazisa izithunywa emzimbeni. Ngibe ngaleyo ndlela ukuthi sokuphakamisa isithunywa sakho ngasibala kwenye yamavideo ukuthi lisuke lingekho lento engifisa ukuthi ngi-add kuyona, kodwa ngifuna ukuthi uma uqala ukusebenzisa usiqale ngale ndlela kuqala bese uwelela ngale ndlela yesibili futhi engizokuyalela ngayo ukuthi nene akuthinte nawe ukuthi mawusuthintile ubone ukuthi into yakho wena inyakazi yini, ubone ukuthi abantu bakho akukho yini okuthindekayo bakithi. Okay, into engizofisa ukuthi siqale ngayo bakithi impepho esiyisebenzisayo bakithi. Uthola impepho yakho nje uthi mangabe usuyitholile impepho yakho bese ungitholela umcako omhlophe. Uthi mawusutholile umcako omhlophe bese ungitholela ushukela omhlophe. Emva kwashukela omhlophe
ubese ungitholela amanzi empophoma, ungitholela amanzi esiphethu, lamanzi asuke eqhuma phansi bakithi. Uma ngabe ukwazi futhi ukukhongozela amanzi emvula, ungakwazi futhi ukuthi uwakhongozele nawo. Lento ke uyayipheka yonke, uthatha amanzi wonke la uwafaka ebhodweni lakho ekhuluma ngabe ibhodwe, uleshe phakathi zonke lezi zinto zakho. Ukhumbula amanzi, sithe amanzi empophoma, sathi amanzi emvula kwazi uwakhongozela, sase sithi isiphethu esuke siqhume phansi osihlanganisa nempepho kuleli bhodwe, uthela ushukela wakho. Ushukela wakho ke bakithi ungafanga ngendlela ukuthi manje kube kanti manje wena uzophuza umbhubhudla, cha, ufake nje kahle ukuthi cha ufaka ushukela. Bese ukuhlephula iqhuzu lakho lempepho bakithi, bese ufaka phakathi iqhuzu not iqhuzu lempepho, iqhuzu lomcako lo omhlophe, umcako omhlophe lo okuthola ukuthi thina abantu bakamoya noma mhlawumbe izangoma zisho kanjalo ukuthi mhlawumbe sesiyawukhuhla, angithi yakwazi sesugcobayo. Uthatha lo mcako ebese nawo ufaka phakathi ushukela, umcako, impepho, bese kubila amanzi futhi nawo engiwashoyo. Bese ungitholela o R1 ama-coins amathathu amhlophe, nawo uwafaka phakathi. Bese uyipheka lento yakho, uyipheke. Uthi uma ngabe usuyiphekile, usungayifaka elokhuzeni ebhakedeni lakho noma ngabe u20 litha. Lento uma ngabe usebenzisa lesiswasho sakho, uyaphalaza ngaso, uyageza ngaso. Ukuthi ke mina ngike ngithi kuhle uma ngabe uzoqala usebenzisa iswasho esifana nalesi, kodwa kube khona izinto eziningi ozozizila. Njenganokudla nje kokuqala ukuzumbandakanya, wazi ukuthi uma usuqale lento ngoba usuke ufuna ukubona umehluko, ngoba usufuna ukuthi kunyakaze anganoma kezwakala yini bakithi. Okay, sidlule kuleso sasho. Ngeke ngithi engathi ungaqala usithinde uthi mengabe uzosebenzisa mhlambe kwesinye isikhathi ube ikhandla lakhe elimhlophe eliyelo la ozobukhuleka kulona, ngoba sifune ngazi ukuthi ungazihlupha, ufuna ukhuleke, ungadli, uphalaza ngaso, ugeza ngaso, sibanda, awusihlanganisi namanzi ashisayo. Ulokusebenzisa nje ubone ukuthi akukho la kuzonyakaza khona uma ngabe uthinte leso swasho. Uthi uma uqeda kusona ke leswasho, uphinda uthole lezi zinto ekade ngizibala futhi lezi zinto engizishoyo. Uthola yona futhi impepho, uthole wona umcako omhlophe, uthole ushukela omhlophe, ama-R1 awu3 na, uthole lamanzi ekade ngiwasho ukuthi sidinga amanzi empophoma, sidinga amanzi esiphethu, amanzi emvula futhi ungakwazi ukuthi uwakhongozele. Kodwa umehluko uma ngabe usushintsha ke lesi siswasho sokuqala usungenela kulesi sesibili, kusuke umehluko lapho sekuyithombokala bakithi. Liyini ke ithombokala? Ngoba ngiyazi ukuthi abaningi bazobuza ukuthi Makhosi ukhulume ngethombokala, yini ithombokala? Okay, ithombokala ke ilapho kusuke uthola ukuthi khona la mhlawumbe abantu abaningi bake banotice uzofica amanzi mhlawumbe kwesinye isikhathi amile noma kwesinye isikhathi akhona ahamba, bese ukuthola ukuthi kweceleni kuba khona ngazi ukuthi ayama asemadala, bese kuba nalento eyakhelekayo lapha emanzini ukuthola ukuthi ifuna ukuba yellow, engathi ifuna ukuba orange, evesani ime nje bese iyajiya. Iyona into esifunayo ke leyo. Kwesinye isikhathi ngisho ungena emgedeni, yabo uma uzongena endaweni enamatsheni emgede ezinamanzi, lento kuvamise ukuyifica la ematsheni ihleli lapho isize yajiya, ifuna ukuba ngazi ukuthi ifuna ukuba orangeana, yangasho njalo, kodwa nje kusuke kwamanzi amila zabe azana leyo nto othi uma uyithinta lento isijiyile. Iyona lento ke sifunayo ke thina sabamoya esisebenzisayo ezintweni noma eziwashweni zesithunywa. Ubusuyithatha ke leyo nto bakithi uyikhe nje yonke njengoba injalo maphethe ibhakede lakho noma ngabe u5 litha, uyikhe yonke bese uyifaka phakathi ebhakedeni. Ngesikhathi wena usupheka zonke lezi zinto ekade ngizibala, bese ueda lamanzi ethombokala ngaphezulu, ulupheke nayo yonke lento. Futhi engathi uma wenza lento nayo ufuna uthi uma upheka lezi zinto zakho awudlile vele esiswini, awungayipheki lento wena ususuthi ngoba uyazi ukuthi ufuna kwenza kanene. Vele uqalile fasting yakho, upheka yonke lento kodwa usuyitholile. Uma ngabe usuyiphekile, masuyisebenzisa nayo mhlawumbe uthulile ebhakedeni lakho 20 litha kwakho noma ngabe lelo suku nalo ibhakede, kuya ngokuthi uzokupheke wena engakanani, ngoba angazi ukuthi wena uzofisa ukuyisebenzisa isikhathi esingakanani, yabona. Okay.
okay? Uthola ikhandlela lakho elimhlophe, uthola ikhandlela lakho eliyelo ozobukhuleka kulona. Kuzokwenzeka kwesinye isikhathi ukuthi mhlawumbe emakhandleleni nawe uzwe umuzwa wakho cha engathi ngawa-ede lamakhandlela ayashoda. Kuhle kwesinye isikhathi ukulalela into yakho u-ede makumele u-ede u-blue, ede u-green, ede u-purple, ede u-pink, uzolalela entweni yakho. Kodwa uma ngabe into yakho ingakasho lutho kulungile ungasebenzisa u-white, usebenzise neyelo ozokhuleka kona ngesikhathi wena usebenzisa lesi siwasho bese usikhulekela qala lesi siwasho nawe kumande usisebenzisa wena uyazazi izinto ezicelayo nasezithunyweni zakho ukuthi ufisa ukuthi uma uqala uthinta lezi zinto bese kwenzakalana. Ngithi yabona ngiyakuthembisa ukuthi ngiyasazi ukuthi lezi washo ziyasebenza bakithi. Kuba khona into ethintekalayo emzimbeni wakho, kuba khona lento ephakamayo, kuba khona lezi zinto enyakazi osuke enyakazayo nje bakithi. Ukuthi ke izinto zabantu kwesinye isikhathi ke azifani nokunyakaza kwazi umuthi omunye mina ngithe ngisebenzisa kwenziwe ukuthi akusho ukuthi nakwena sekuzokwenziwa ukuthi mhlawumbe kuzokwenza kona ngendlela ehlukile kunale eyomunye bakithi. Kodwa ngiyazazi ukuthi lezi washo umke wasithinta bakithi kuba khona la kunyakaza khona entweni yakho. Kodwa okubalekile ukukhuthala, ungadli eswini uma uqala lesi siwasho. Khuleka uphalaze ngaso sibanda, ugeze ngaso sibanda. Mhlawumbe mangabe usikhe ebhakedeni usifaka endishini uhamba ukugezela eminyango. Mhlawumbe okungenani mangabe ubona mhlawumbe awenzanga esiningiso sheshe siphele ungasi-eda ngamanye amanzi ecileni, kodwa leso susifaka endishini hayi lesi suke sebhakedeni ozobuye futhi ukwazi nokusiphuza. Ngoba phela futhi uyakwazi ukuthi ntambama mashona ilanga mhlawumbe usuyolala ukwazi ukuthi usikhe ngenkomishi la sosho sakho ebese usiphuza ekuseni uyasiphalaza. Phela futhi bese ugeza ngesikhathi ugeza ngaso uyakhuluma nezithunywa zakho ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi babakithi izwene uma ngabe kuya ngalapho, nanokuthi ke ngiyathemba bakithi ukuthi kulezi siwasho engithenga nyalela sona nganitshela ngaso khona bazothi uma besisebenzisa bakithi kusheshe izimpendulo zibuye ngoba ngiyazi ukuthi bakithi siyasebenza. Okay, bese ke futhi sizalana ke khona lento mina ngokwami engifisa ukuthi uthi mawuthinta izinto ezifana nalezi engazi ukuthi ukhona izinto engathi ungazigwema ezidliwayo njenganabo fishi, njenganayo ingulube. Okay, kodwa ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi khona othola umuntu okuthola ukuthi umuntu kamoya, kodwa uthola ukuthi yena athi mina ngiyawudla ufishi, mina ngiyayidla ingulube, angibi nalutho futhi into yami iyakhuluma nabantu bami basondela ngikona ngidla ingulube bezokhuluma nami khona ngudla futhi nofishi. Mina ke ngokwami sengikusho ukuthi uma ngabe uzothinta lezi ziwasho bengicela ngoba kwesinye isikhathi ngikithi nakuhle ukuba sesayidini elisafe ungasifanisi nomuntu ungezwa usibanibani ethi yena uyakwenza uyakudla ukuthi ungabi nankinga nawe bese uzifanisa nalowo muntu ngoba izinto zabantu azifani. Wena uzothi uyakwenza ngoba wazi ukuthi usibanibani uthi hayi bakunankinga, wena into yakho bese iyacindezeleka kade uthi uzifanisa naloya muntu. Kanti ke kuhle ukuthi ube sesayidini elisafe ungazithinti nje lezo zinto uma ngabe uzothinta lento efana naleni. Kulungile usibanibani mengabe ethi yena mina mangabe ngikudla ukuthi nokuthi akubi nalutho. Angithi yabona izinto zabantu azifani, kodwa kwesinye isikhathi mina ngeke ngiselele ungafuni ukubona ngoba nakusekonakele kuwena. Cha, ayisho ukuthi mina lento bandla hayi mina ayidingakali kumina, afuna ngingawudli nami ufishi nengulube. Usubona ngoba nakusekonakela. Angithi yabona ungaqalisi nje ngothi into efana naleyo ungawudli ufishi ungawudli ingulube bakithi. Kodwa nje futhi nje sifaste kakhulukazi ekazi ukuthi kumanje uzoyiqala lezo zinto kungawukuthi usuvele usuke waqala wakuzila ukudla lezi zinto lezi vele usulungisela ukuthi uzoqala lesi siwasho lesi noma lezi ziwasho ekade ngezikhipha namhlanje. Ngiyacela ke bakithi ukuthi siqhubeke nje silayelaneni, singakhohlwa bakithi umthandazo ubalekile bakithi. Ihlezi ngisho ukona konke amavideo ami ukuthi umkhuleko usinqobela izitha noma isinqobela izimpi esizaziyo nesingazazi. Cela sihlale nje umkhulekweni bakithi singalilahli ithemba noma ngabe kwesinye isikhathi kuba khona ivunguvungu phela empilweni ezivukayo, kodwa mina ngeke ngithi uma umuntu kamoya awuyishiyi indawo yakho bakithi. Sengikhulume kakhulu namhlanje ngithemba ukuthi bakithi izosho engizikhiphile kukhona abanye abaningi abazokwazi ukuthi bese besizakala kuzona. Thokozani.